yazi umuntu eyedwa akahambi yedwa, angithi nje an individual lo uyibona ngamehlo wena umuntu ayihambi yodwa. Umuntu uhamba nesithunywa azohamba nedlozi elimgadayo. Mangithi elimgadayo kusho ukuthi elimvikela kokubi, konke okwenziwa abantu abathakathi yini embi liyavika lona, umsebenzi walo kusebenza ukuvika. Alilethi inhlanhla liyamvikela kuphela, kube isithunywa kube yilelo ezomvikela. Abanye ngalesilungu sabo bathi ama-guardian angels. Yes, kusho ukuthi isithunywa ilo mgadayo, bese singakhohlwa ukuthi kusuke kukhona noyidlozi elibi. Akekho umuntu ongahambi nedlozi elibi, kuwukuthi iposition yalo ikuphi, ilokho okusebenzayo. Idlozi elikulethela iy'nhlanhla, leli kulethela iy'nhlanhla lisebenza ukulethela iy'nhlanhla kuphela, elikuvikelayo likuvikela kuphela. Isithunywa sisebenza indawo yaso naso. Isithunywa sona sisebenza kanjani-ke sona? Yilo ukuthi yonke into before uyenze usacabanga, kube nama-hints or ama-instincts or ama-guts, like umuntu athene I trust my instincts, yabo le nto enjalo. So uma umuntu wazi ama-instinct uyasazi isithunywa, because yile nto ekuhlebela kuqala ukuthi eyi basobha ngayi lapha uzolimala. And isithunywa sifana nokhokho mawudoba emanzini acwebile athule. Ukhokho lapha emanzini mangabe uphezu kwamanzi udoba, wena uma-ke wathi ayazi ukuthi na ushaye mahhala, khona inhlanzi ezama ukubamba. Nawe-ke isithunywa mesike sahinta ngento sayifikisa emqondweni wakho, definitely sure leyo into leyo yenze lesishilo or iyeke lesi opposile emqondweni wakho, because asishayele ibala, asishayele ubala. Sidluleke kwesithunywa size ekutheni njengoba ngishilo ukuthi khona isithunywa, khona okuphi inhlanhla, khona okugadayo, bese kube khona ozoba umoya omubi. Umuzi nomuzi unawo umuntu unawo umoya omubi, just that upositioneke kuphi. Kweminye imizi, kweminye izibongo, umoya omubi wona oqala uphambili, ohamba nabo phambili, uthi yonke into uma uthi yayenza ukuhambele phambili uyimosha. Like lingane mhlawumbe uyowenza i-interview, uthi uyafika lapha yanathi ubizwe kahle, uyabona nje abasana sikhathi sakho, sebeyakunyanya nje, sebekuvele nje, sebefuna ukuthi ubhede ngokwabe emqondweni usufeyilile. Lapho-ke kusho ukuthi idlozi lakhe elimbi lidlala iposition-ke ephambili, lona eli-strike kusho lifika kuqala. So lezi zinto zonke ziyapositioniwa, zivele zizipositionile zona ngokudalwa kwakhona, kodwa bese kuba khona izimo ezenzekayo. Ngaba izimo ezenziwa abantu, ngaba izimo ezenziwa wena ngezinto ohamba uzithola ugcine sewumuntu ongcolile. Ziningi into ongazenza, ezinye uzenza zibone zizinhle, like ube isoko uhamba ulala nabantu, noma ube isoka lentombazana uhamba ulala nabantu, ubashintsha uhamba udonsa yonke imimoya yabo. So ziyashintsha nezinto empilweni yakho, kube khona okubi, kube khona okuhle. But-ke lezi zinto zichaza ukuthi zisebenza kanjani umuntu, zipositioneka kanjani, and kufika kanjani ukuthi umuntu uzosekuthiwa iy'nhlanhla zakhe zivalekile. Okay, ikanje lento. Lo muntu wey'nhlanhla, njengoba ngishilo ukuthi usebenza iy'nhlanhla kuphela, ukuze wena kuvaleke iy'nhlanhla zakho, akuvalwa yena. Lo owumvikeli wakho okuvikela kuyo yonke into embi, akakuletheli iy'nhlanhla futhi akakuvimbeli iy'nhlanhla, kepha ukuvikela kubantu abavimba iy'nhlanhla zakho, ukuvikela kubantu abakuhlelela okubi, ukuvikela kubantu abathumela imimoya nokuthakatha kuwena. So uma ngabe bantu-ke laba abasebenzisa imimoya emibi nento ezinto, bakwazi bahambe noma ngabe kuthiwa umthakatho ukini endlini noma ungaphandle, uyakwazi ahamba ayobheka kulaba abantu ababonayo abahlolayo, ayobheka ukuthi iliphi leli dlozi elivimbe nawe. Wena ukufunela ukubamba ngezandla yena kwenza into embi, noma ukufuna ukuthumela yini iy'nkabi, noma ufuna ukuvala zonke into zakhe ezindle, uzohamba ayobheka ukuthi iliphi le dlozi elinqaba nawe, iliphi le dlozi elifika nawe, alithole. Bese mengabe ekhone noma ekwazi ukunqoba lona-ke okulethele, noma bekuthiwa mhlawumbe afuna ukubulala uyakuloya nje, menqobele i-defense yakho, asibeke njenge-defense le, menqobe le last line of defense yakho,
automatically lokulethela iy'nhlanhla ngeke kusakwazi aphefome kahle ngoba njengoba kuhluleka umvimbi ovimba izinto lona usettlement ukuthi ufuna ukuletha iy'nhlanhla kuwena uyakuthola wena sekunezinto ey'shintshile kuwena noma usushiftiwe kwiposition yakho usushiftwe abenzi bokubi ngoba umuntu njengoba ephila ungazitshela wena ukuthi uwena usawuwena yonke into yakho isahamba kahle usala kade ukhona empilweni cha sowushiftiwe sidluleke leyo ngoyichaza ngelilanga ngeqa amagula ngayo soyichaza le sibuyele kula ukuthi mabesuse lo muntu okudefendayo lo lethi inhlanhla akasenamvikeli wena uyakulethela izinto kodwa whatever ayilethayo ngoba sebeyitholile imbobo yokungena kuwena yonke into sebeyakwazi ukuthi bayiderail noma bayitwiste if ayisilinganisi if bekufanele win ilotho uzovela ugeje ngenamba eyi1 whatever enye enhle oyenzayo befanele ngabe izala ubuhle ivela izala ububi ngisho umuntu mhlambe emjolweni nithandana kukuhle kumnandi avela kujikele ngento encane yonke lento ebeniyenza iphenduka ububi ungazugcina sowuthola sowusejele kuthiwa umdlwengulile yethu wena ukuyaba nalapho nesithombe utshetshe ingazi nganenhlanhla ngijola nobani kanti khinyabezekile umvikeli wakho noma sebemthumbile bona abantu benza ukubu sewusele wena udengwane yonke into eza kuwena eyinhlanhla phela lo lethi inhlanhla akanawo ama-powers ukuthi akuvikele akulwele unikwe umsebenzi ukuthi akulethele yona so amanye mabebulalela defense yakho sewulula usuwiki sungaze uphephe ngesithunywa ngokuthi isithunywa sesizoloke sikuhlebela sithi yinqabe lento ungayi lapha ungayenzi lento sona asinayo ipower yokuvikela kodwa sinepower yokukutshela ukuthi sikhoshine sithi caution uma udlula ucaution wena uyangqubuza ngoba vela usenamvikeli uyongqubuza kanti ukuze uhlele uright ifanele uhleze kuqine umvikeli wakho ngoba lo owumoya omubi engimshilo umuntu nomuntu uyahamba nomoya omubi ukuze angabi nepower kuwena uvinjwa yilo owumani omvikeli wakho uvinjwa ilo umvikeli wakho so ukuze wena uhlele uphephile zonke izinto ezifunakala odalelwe zona zifike kuwena ziphephile zidinga lo mvikeli wakho ngoba yena uvimba okuzophazamisa okuhle avimbe abeze uzomosha lokuhle osinekwe kona